Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili ye-radio Inkezi. Lami igama nguVezo Ntuthu Khumalo bathi la sibhane emakhumete. Ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sophinde ngicela nje shothi ya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu kubika ukuthi bazolithwezela nenkumo ababe nesandla ekutheni ukudaleka isiphili sengozi egcina idlule nemiphefumulo yabantu abayi-11 ebandakanya itekisi neloli emgwaqeni u-R102 eLotus Park eSiphingo eThekwini izolo. Umphathisi wezokuthuthwa KwaZulu-Natal uMnumzane Sibonisa Duma uthe-ke bazokhomba umuzwa notshwala kuzovela ukuthi-ke babe nesandla ekutheni ukugcina kwenzeka le ngozi enyandisa igazi. UDuma udlulisele umlayezo ngesikhathi ahambele kuyona le ndawo esibhicongo phakathi kwabashonele kuvela ukuthi-ke kukhona nengane ebeneminyaka engu-13 ubudala ebikade libangise esikoleni. Kube-ke nabanye abayisikhombisa abasindile ukubandakanya-ke nomshayeli wetekisi abezimo eziphuthumayo bakuthathe amahora amathathu ukuba badakule umshayeli. Bonke abalinyelwe baphuthunyiswe ezibhedlela ezintathu zaseThekwini. Umshayeli weloli akazange alimale nakancane. UDuma uveze ukuthi-ke itekisi belicala ngokweqile ekubeni-ke nomshayeli walo usebenzisa izincwadi zokushayela esekuphela iminyaka emithathu zaphelelwa isikhathi. Uveze ukuthi iloli linamasondo angekho nhlobo esimeni, wathi-ke bekungafanele ngabe likhona emgwaqeni noma kulesi simo. Uthe umnikazi waleli loli kumele abhekane ngalo mthetho. Umnikazi walo kumele abhekane nomthetho ngokuthi-ke umane wakhetha ukuthi axele ekwenzeni inzuzo kunokuba aqinisekise ukuthi iloli lisesimeni esikahle sokuba semgwaqeni. Kwenzeka le ngozi nje uzokhumbuleka ukuthi kushona abafundi abayi-14 engozini eyandisa igazi yenzeke eVandersburg eGauteng. Le ngozi yenzeke emva kokuba itekisi eyalayisha abafundi ishayisane neloli.